Soloko uvukile namhlanje. Uloku ubukane naleso sikhaftini sensipho. Why? Hey we dad, ngizwa understand man. Nama memories amaningi nje. Ngaso lesi sikhaftini. Is it the container that got memories or it is you that got memories of it? Hayi bo dad. Isikhaftini lesi. Singaba kanjani ne nama memories kanje ngami? Imina nje la engikhumbulela usikoni wakho. Oh. Manje kuyakudabukisa lokho. Cha we dad, kungenza nje ngimkhumbule kuphela. Zwakala kuyingcindezi la kimi. Yini uyamfuna? Hawe dad. Ingani bengithandana naye. Sahlukana. Yini futhi enye into ezongenza ukuthi ngibuyisele emuva? Angazi. Mhlambe ngokuqhuba ngama memories. Akulona icala ukukhumbula umuntu owuthandana naye. Yazi kuhle ukuthanda umuntu, umthando weqiniso. Kodwa uma sekuphelile kuphelile. Ukubuyelana ne-ex yakho akuhlukanga nokuthi uyothandana nama-memories futhi. Ungitshela ukuthi ngokubuka le ngokugqolozela leyo container insipho uba nemizwa yaso. Hayi bo Mandisi. Akufuze ngabe esikolweni namanje. Oh, bengiya manje. Hayi busamile. Hey dad. Namuhla uzama ukudla ukudla wasesikolweni. Ayibone yokukherwa namhlanje imali. Ipingo bhuti. Hayi ngizodla nabo nabangani bami. Hayi nalokho ngangcono. Ngiyakwarish le ndaba ukuthi awukheranga namuhla. Bhale kahle ne? Sha. Shap sha. Oh, Mandisi. U khona sinema. Dumisani, Dumisani. Okokuqala awubulisi. Kwesibili kusekuseni. Uphinda ubuza ibhasi elibhaliwe. Ngiyathanda ukuzenza i-hard to get okomntwana. Eh. Oh. Sinemali. Ah, Dumisani. Eyinkulu insizwa. Eh, sinemali. Eh, Hey, hamba. Hey. Hayi man. Hey. Eh. suhlekiswa yini ke manje Dumisani? Hayi, so leli breakfast esikhaftini esincane kanje. Usho ngoba ungaboni Dumisani ukuthi isikhaftini sensipho lesi. Impahla yensipho. Makes sense. Akekho umuntu ongadlela la. Eh, ngavakashelwa wena mfana lidumephi? Ey, sengivelelwe indatshana la. Ngithe nje ngisahlele nje ngayithola Fiphi nangu wena engqondweni yami. Hayi wena ndoda, bengifunani lapha? Ziningi kangaka izinto ongacabanga ngazo. Cabangana nami. Hayi kahle mfethu. Shintsha ukwenza, cabanga ezinye izinto. Mana, nawuthi ziningi kangaka izinto engingacabanga ngazo. Usho izinto ezikanjani kanje? Mfethu awubuke kahle la ngaphandle, zoom out. Wonke umuntu uyagrinda la. Uherezana nemali. Yiyo-ke into eduma engqondweni yabo leyo. Ngicabanga imali. Hayi imali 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 angicabanga ngayo ngoba kulula ukuthi ngiyenze uyazi vele nje ngithatha isiginci ngisifake la emgogodla. Muna ngibuza ukuthi uyakwazi ukudlala le nto emthetho ngizokudlalela ngo-50 rand yabo. Ngiyakhona nokwenza noma i-100 rand noma bengimthathe 50. Athi hayi uyishaya kakhulu mfana wami bamba na 100. Ngiyayizwa leyo nto. So So imali iza kalula kimi. I let the money flow because I am the money. Ngiyayithanda-ke le mpahla yokuthi imali iza kalula. Okusho ukuthi izaka liyalula. Izaka liyalula. Ngiyayithanda indlela ocabanga ngayo Dumisani. Indlela enhle ukuthi uyenze imali udlalela abantu isiginci. Yazi khona umfo engidibane naye emalangeni la. Ngimbiza ngomfana kaMgqumeni. Mfana kaMgqumeni. Usho ukuthi uMgqumeni usevukile? Lo mfana ngimbiza umfana uMgqumeni ngoba phela ushaya isiginci and naye unama-dreads. Ingakho ngimbiza uMgqumeni. Umfana uMgqumeni lo ukhuluma isiNgisi komele uyiqhathanise ne-dictionary nje. Ngoba phela ngafuna ukuthi ngihlanise naye. IsiNgisi. Eyi. Umgqumeni ushaya amanye amabhazi esiNgisi mfana. Ayi lo Mgqumeni lo musuke usho ukuthi high level, high grade ke. High grade kaMgqumeni. Mana mfethu. Konke ubhizi ngayo? Ya, ngicabanga ukuthi sihambe sobona lo mfana Mgqumeni lo. Athi ngokhiya lapha endlini bamba nje. Oh, letha la. Yabo. Kazinde. Isinemali madoda. Sale sesiphuthumela kule nsizwa. Kodwa-ke nje make sure ukuthi unami ngaso sonke isikhathi. Ngoba ngiyakwazi wena unesandla. Sambe. Isandla sani ma? Eh. Msana unesandla. Ngama-bullets basale bafile plaza akekho ngibonile bonke balahlile yimina oshaya isipani nakhona bengigqokile danifile nginibhulile nakini bangcwabile I met her in the morning before the sun shines. Hey, you thought you gonna have a good day. Bangibiza ngesilwane kanti nix no sir. It's just you who took a wrong turn. Angithi it's good for you to backstab. Manje ngithumelela amabhasi aku-black cell. Wesitofu samalahle mina ngiyavutha wena ngiyakubasela. Noma kungacansela kodwa mina ngizoqinisela. Empumelelweni nginethemba lokuthi nami ngizofinyelela. Namanje ngisasho